Ngifuna ngifuna ukukhuluma nawe, ngicela ngalo ngibhalele amasimba la. Ngicela ngalo ngibhalele amasimba la. Ngiyakubloka, ngibloka lolu hazane lo. Akumina ngashiswa izwi lakho. Musukhushukela umoya amacingwane ngoba ngazi ngempela umuntu uzoshaya ngempama, uzoshaya ngani, ngoba phela wena into onayo emhlabeni umqhele, awunasibhamu. Indoda yendala ishaywa ngesibhamu. Thina ngeke sikuyeke ke, mfana wami, ukuthi uzofika usenzele sisebenze kanzima, bese kuthi umsebenzi esiwenzile ngokukuzwisa nje ingoma wena usuyisendela abangani bakho nje ukuthi abayikhiphe. Sizohlangana KwaMashu emcimbini we-activation kage, uzoyithola into oyifunayo. Umhlengembala, ngicela ningathi malihlulwa impilo nina. Wahamba hamba wena ufumbulula idakwa, izidakwa idakwa idakwe azazi uculeni, kulindele ukuthi akhiphe isidile mfana, akayikhiphile, azazi ingoma akuzona, ugijima uzothembela engomeni ayicule etshwaleni edakiwe, ebonga imali ye-airtime, ebonga imali ye-airtime. Ngizoba sisakaza mina nobabili ngempama naye lo mlaba athi umenze umuntu. Angangidakelwa mina, angangidakelwa mina. Wamhlengibali, ungafika uphutshuza ingoma, uphutshuza ingoma, usutha utshwala, uzodakelwa mina. Cha, uyangidakela, uyangidakela lo mfana, ngidakela impela nje. Cha, bangeyisela bafana. Shit, hey madoda, hey, ha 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 ha, hey, singenaphi indaba yemoto efelwe isibuko kunayo imoto lamasimba? Amabhinqa azophilile.